eJukulyn eSoshanguve sekwampunzi edlemini. Emhlanganweni nephini likaNgqongqoshe wamaphoyisa, izakhamuzi zikhale ngokuthi usizo lwamaphoyisa liyaqoza uma zibika ubugebengu. Ngawufonela iveni nangu umuntu uyagama. Siyeza, hayi sihlala naye kanje. Sizohlala kuze kube nini? Sicina simshaya. Koma sesikwatene ukuthi iveni ayizi. Siyamshaya. Then the following morning nilanda thina nizosibopha. Njani? Lo muntu simreporte kayi-3 uyaganga kwi-community. Mase simshaya ngibopha thina. Our pastors in churches are the most criminals. Baba dila nka psychologically yabatswadi ba rena. Angaphezu kwama300 amacala obugebengu angaxazululiwe ngenxa yokwentuleka kwezinsiza kusebenza emaphoyiseni kule ndawo. Kuma nje ke le ndawo inesiteshi sodwa samaphoyisa esingumahamba nendlwana. Iphini likaNgqongqoshe wamaphoyisa lethembisa ukuthi kuzokwakhiwa esinye futhi isiteshi samaphoyisa ukulwa nobugebengu. Part of the plans we have is to develop a police station in the area, a specific point where it will be built. I think the police will guide as far as that is concerned. Okhulumela amaphoyisa kuzwelonke uthi ezinye zeinkinga ababhekana nazo bengamaphoyisa ukuthi umphakathi awuzi nolwazi olwanele uma ubika abasolwa emaphoyiseni ukuze baboshwe. What is challenging is also that some community members do not come forward with information, especially on those who are committing these particular crimes. Le ndawo yabasematheni ngoncibijane ekhathi kudutshulwa kubulawa iphoyisa kanye nomshana walo ona 14 behlezi egcekeni.